umqemane okhothwayo. Yebo. Hhayi ke uba unumber one impela uphuma phambili. Yebo. Manje ngithi asize lana mkhulu ukuthi umqemane wona ungabe uyimbiza yokwenzani ngoba kuyenzeka phela ukuthi imbiza ithi iyodwa mkhulu ibe nje into ekuthiwa i-3 in 1 noma ibe yenza izinto eziningi iyodwa. Ngicela ukuza ukuthi mkhulu umqemane wona kahle kahle uyimbiza yokwenzani uqondene nani? Umqemane usiza indoda iphile saka ekamelweni ingahlulwa owakwayo kutholakala ukuthi uyakhala owakwayo yona icabanga ukuthi wenzile umsebenzi ngana wenzekanga. Kuba inkinga nje impela ekamelweni kambi. Lokho kuthiwa impela hhayi kusemnyango impela. Yebo. Kusemnyango impela nawe uzibona ukuthi hhayi namhlanje ngomunye umbhemu. Kuyabhujwa. Umqemane mkhulu okusho ukuthi mkhulu umqemane lona umvusankunzi. Umvusankunzi. Yebo. Yebo.